Ngizothi ke Dudu emndenini wakwaKhabazela ngithi Dudu kumaciko. Iqiniso lithi ukusuka manje ngaphambili nathi asazi ukuthi kuzokwenzeka kanjani ngoba ngifika nje emculweni mina ngosuku lokuqala ngiqala nje ukuyorekhoda ngangishayela uKhabazela kuze kube manje. uKhabazela ubengeyena umdlali nje webase. Ubevela beproducer kube ngazuthi umsebenzi loyo wakhe ngoba ubekwazi ukushiya ibase yahambe ngale kuwena esigingxeni kwabadlali igingxa yasho ukuthi ayintambo ethile ngathi siphumile. Bayazi abafowethu abadlali igingxa ukuthi bebesethele uyena uKhabazela igingxa zabo. Bephumpele sethile endlini kodwa befika estudio uKhabazela eza ukuthi akunentambo la ebhibhisa yonke lento bese yakubiza akusethele yona qhubeka edlala igingxa ephambili. Ngiyathokoza kakhulu ukuzwa amagama asebekiwe ngaphambili egameni lamaciko wonke. Siyafisa ngabe nathi zikhona izinhlaka eziphambili noma ezisigadile noma eziseseka kulokho esikwenzayo kodwa ke siyabona kazikho asazi ke noma bengabebezeleke kangakahle noma ezinye zoba khona kusasa kodwa kungayihlazo ukuthi singababona abantu abathokozela lento esiyenzayo. Yazi ngizonitshela enye into mhlawumbe engayinakile mhlawumbe ningayazi mhlawumbe futhi ngizomase ngitshela yona niyazi ukuthi seloko yaqala kuhlukanisa unyaka UKhuzani bekuhlukanisa ingoma edlala uKhabazela. Ungaya umrozo yento encane uye UKhuzani umkhizo bese bedlalela uBeskid. Lokho bekhomba ukuthi isandla sakhe sibe nayo inhlanhla kakhulu kule ndima. Bakhona abanye abadlala uBeskid kodwa ube naleyo nhlanhla yokuthi lapha ebedlala khona bekunyakaza yonke indawo. Siyafisa nje ngabe bakhona bonke sinabo simbongaza ngendlela njengoba bonke abantu sihlale sibabona bephelezela kodwa ke izathu ngezathu ngeke sathi. Ngifisa ukusho nje ukuthi emndenini wakwaKhabazela kwehlanga lungehliyo akulahlambeleke ngakufela ngoba umuntu uma usukumbona emhlabeni usuke efana nomuntu oboleke esemboleke uNkulunkulu uma esehlele futhi ukuthi ambuyisele kuyena akekho noyedwa onganqaba athi cha ngoba ukuza komuntu emhlabeni kuwumusa wakhe uNkulunkulu usukazi futhi ukuthi nayi indima okufuneka ayidlale. Ngizokusho lokhu ke mina ngisho ukuthi kuthe mangizwe indaba zokuthi uKhabazela kasekho kungithusile kodwa uKhabazela wavalelisa. Uvalelisa kanjani? Ngo-2021 abaculi abaningi bazokufakazela abadlali uKhabazela ukuthi ngo-2021 uKhabazela wayivalelisa. Wawuthi uma uzodlala naye akutshela ukuthi thola umuntu ozokudlalela. Bazongifakazela abantu abadlalela yena. Ngo-2021 nje mina unyaka usuzophela ngizokhipha i-album le elandelayo. Wathi nje ukhuzani thola umuntu ngathi nawo kwenze njani? Wathi hayi ngicabanga ukuthi mina sengicabanga ukuyeka. Mangizwa futhi mayesezongena nezingane zomama emva kwami waphinda washo lokho ukuthi hayi shobeni ngithi tholana umuntu ozondlalela mina hayi sengihlulekile. Awu kangaka kuba wazi wanginikeza mina umuntu wathi ucela ukuthi angidlalele ngenhlahla wathi mangabe esadlala uBeskid wangena lo muntu wathi nangu umfana engifuna aqhubeka ukudlalela esho uZuma. Kanga uba kunengoma kwalibhabu yami mina edlala uZuma yodwa ngoba wavela umnikeza uBeskid wathi awumuzweke lo muntu engikhuluma ngaye. Elokho eshilo lento sathi hawu sesibuzana nathi sesukile studio uKhabazela uthini ngempela manje asitholeni umuntu uzwani ngoba simbona nje ewumqemane kanti yena wayesetsheliwe wayesazi yena ukuthi lesikhathi samanje ubengasekho. Akwandele bana kena wonke umuntu otshelwayo noma okhonjiswa impawu zokuthi useyashiya azatshela bonke abantu ukuthi mina sengiyashiya. Sithi emndenini ke selokhu shilo ukuthi Dudu sengathi indlela yakhe ingahleleka ihlelembeke ebe isibani hayi emndenini okaMkhize kuphela kodwa ebe isibani nje kuyona yonke indima yomculo ngoba indima ila ikhona namhlanje ingenxa
yaba abantu abanjengoKhabazela. Bese ngifisa ukusho futhi ukuthi cha umphako sowutholile oshilo sibeke ukuthi abantu abasidlalela insimbi kanye nabantu abahonjiniya kubalekile ukuthi ake sibuke ngelinyiso ngoba uzothola ukuthi sikhala ngokuthi khona abangekho la kanti ngempela iphutha likuthina asihlangene ukuthi laba bantu sibathathe sibakhombisizwe ukuthi kahle kahle senjenje laba bantu mhlawumbe yonke lento ingathi ake siqaleke sinuke thina amakhwapha ukuthi thina sikwenze konke yini ngoba sizolikhuluma iqiniso singalifihli ukuthi nangoba siyababona abantu bakaHulumeni siyabona ukhozi siyabona abantu baka TV besuke beyubungaza leyo muntu ingoba abantu bakuleyo ndima bamnikezile indawo efanele loyo muntu owenza okubalekile kubona mhlawumbe kuzomela nathi ke sibathathe sibabeke balazweni sitshela abantu ukuthi thina silutho naba abantu abenza umsebenzi bese sibona ukuthi uma ngabe kufika igaba zokuthi kumele bephakanyiswe akekho yini oyosondela bese ngibonga kakhulu bonke abathe banaka umndeni kaMkhize kulesimo ngibonga sothola